Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye, akekho ofana naye. Zindlalifa zezulu, siyambonga uNkulunkulu. Sekuseduze sihlangane nalabo abezayo ephasikeni lasentabeni ngoLwesithathu namhlanje, kusasa ngokugcinwa inkosi olesine. Inkonzo yokuqala iyangena ngo-4, inkonzo yokuqala izoqala ngo-4. Ngakho-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu seze zafika lezi zinsuku, kodwa hayi thina zizoshiya sikhathele sehla senyuka, kodwa-ke ngiyamthemba, ngiyamkholwa uNkulunkulu. Ngiyafisa-ke ukuthi ngiphinde ngigcizelele ukuthi uWhatsApp bafowethu sisaxolelene nawo, isikhathi sakhe anginaso. Buka nje ngihamba ekuseni la ekhaya, ngisanda ukubuya, yikho inkonzo uzoyithola late, ngisanda ukubuya ngenxa yomsebenzi esibhekene nawo. Ngibongeke kakhulu abasilekelelayo, abazalwane ngemisebenzi abayenzayo, abaklinayo. uNkulunkulu ababusise, siyabonga kakhulu kubona bonke. Abanye bathumela izingane zabo sezizenze omkhulu umsebenzi. Siyambonga uNkulunkulu, kwangathi lemindeni ngabusiseka. Sibonge kakhulu nobaba uMbuyisi osuke eSikhawini, ufikile naye ezosiza lekelele. Siyambonga uNkulunkulu ambusise nomndeni wakhe. Ake angidluleke lapho, angidlule lapho ngiqhubeke siye enkonzweni yethu namhlanje. Ngiphinde ngindonse ngendlebe laba abasebenzisa ama-emojis. Ayekeni, qaphela iminwe yakho. Qaphela iminwe yakho. Sonke sinawo ama-emojis emafonini ethu, sonke. Kodwa siqaphela iminwe ngoba umsebenzi kaNkulunkulu siyawuhlonipha. Niyeke ukuthi amafoni enu adlala izingane ebehlezi izinto zikaNkulunkulu, ngoba zizothi sezicishile izinto la, uyabuya uza kubaba uNsibande, ngicela imkhuleko icishile. Awusalikhulumi neqiniso ukuthi imkhuleko icishwe ingane yakho ebiganga ithunywe uSathane. Awusalikhulumi neqiniso. Ifoni okhona ngaye ekhaya lezi, ngicela uyihloniphe, uyiphathise okwekhali zamantombi, ingadlali izingane. Uma uthi izingane zakho beyitadishe ngayo, zinike yona, uhambe uyothenga enye wena uzofaka inkonzo. Ngoba ngabona i-emoji nje, ngiyakukhipha, ngiqeda ukukhipha ngiyakubhlokha. Lelo iqiniso elimsulwa engingananazi ngalo. Futhi uma ufaka i-emoji ohlezi nabo egroupini, ngibanika ilungelo lokukutshela ukuthi ufake i-emoji. Asiyeke ukucisha ama-messages ahambisana ne-emoji ngoba igcina isele egroupini. Bazolokhu bekutshela-ke, ukhala uthi wena ayisekho. Akusebenzi ukuthi ayisekho ngoba kade uyifakile. Akuthi asifuni ukulalelana. Qala ucishe i-emoji ugcine nge-message uma ukuthi uyayicisha. Ake sihloniphaneni, siphathane ngobumnene. Lobu inkosi uJesu ekhuluma ngabo. Ake siphathaneni ngobumnene. Kuyisithelo sikamoya. Uyeke ukufaka ama-emojis. Sengikhulumile-ke kwanele. Mina ngithe angisezukukhuluma, sengizo-acta nje. Ngoba vele ofaka ama-emoji ukhombisa ukuthi unjani, akahambisani nathi. Ngithumelela isithombe izolo esikhombisayo ukuthi ama-emoji afakwa kanjani, kuliwa kanjani nami ngama-emoji. Ngithini-ke mina mangikhuluma? Ngithini ngempela? Yabona ukuthi sekufanele ngingakhulumi. Ufuna ngikhulume into engeyinhle bese uNkulunkulu uyayenza. Washo njalo engikhuza ngelinye ilanga, bedle indawo yakhe, siqeda ukuyikhokhela, sifuna ukuyisebenzisela ibandla. Sebeyidlile bakha, ngathi ngithi ngilungiselela ukuhamba, wathi ungayi. Angisakwazi ukuyilwela izimpi zami. Musukuya khona.
ngoba uzokhuluma izwi okuzophoqeleka mina ukuthi ngilenze bese kuba njani kuwe sengilenzile. So mina bafowethu ngisenkingeni ngempela engafani yawonke umuntu, ngoba mina izwi engilishoyo engilikhulumayo uNkulunkulu uzolenza ukushilo lokho. Angithi mangikukhulekela uNkulunkulu uyakuphilisa. Ngisho ngakukhulekela ngisho ngomlomo ukuthi ngegama lika Jesu uphila, uyaphila ngento akayibeke kumina. Manje ke yikho ngithi angisafuni ukukhuluma ngama-emojis, ngoba ngizokhuluma bese uNkulunkulu uyalenza izwi engilikhulumile. So ngiyacela-ke nani ningangilingi ukuthi ngikhulume ngama-emojis. Yekani ukwafaka, noma-ke tshelani abantu bene emagroupini sibanibani khipha i-emoji engakayiboni ubaba uNtsibande. Ngoba konjengamanje nje ngibhizi kakhulu ukuvula uWhatsApp, kodwa ekuseni ngeke ngavuka ngiqhubeka nomsebenzi wey'nkonzo, ngawuvula ngathola ama-emojis ngase ngiyabakhipha abanikazi bawo, ngaba-exithisa igroup, ngaba-remover, ngase ngiyayivala, ngase ngiyaqhubeka-ke nomsebenzi wami ebengiwuvukele. Nginomsebenzi engiwenzayo kuziy'nkonzo, nilindele ukuthi yini engiyilande ezulwini nganinikeza yona. Angithi maye manifika ngingaphethe lutho nizothini? So kufanele-ke uWhatsApp ume, ngilanda izinto zenu ezulwini enizozithola ngesikhathi sePhasika. Kodwa kona ngizovula ngibone ukuthi abekho yini asebefaka ama-emoji aba-aplayela ukuphuma. Ngoba umuntu ofake i-emoji ucela ukuphuma, uyenovalo, uyasaba ukuziphumela yena. Ngizomkhipha mina. Ngizomkhipha. Hayike angibonge, sigoqe sithandaze bese siyaqhubeka nenkonzo yethu, intshumayelo yasentabeni. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu, siyaguqa siyazithoba phambi kobuso bakho, siyacela ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. Ukhuluma uzambule, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayeke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sizoqhubeka-ke bazalwane, ngikhona ngihlezi la eStudio 1. Hayi ngikhona impela. Ngokugcina inkosi Matthew chapter 5 verse 5. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Abamnene ibona abazodla ifa lomhlaba. Ayeke izolo sigcine siphethe ngoDeuteronomy chapter 31 verse 6 no verse 8. Uthi qinani nimisibindi, ningesabi, ningashawula uvalo ngabo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba nawe. Akayikuyeka akushiye. uJehova nguyena ohamba phambi kwakho, uyakuhamba nawe, akayikuyeka akushiye. Ungesabi, ungabi nangebhe. In case ubususaba, uyena ohamba nawe. Jehova nje uNkulunkulu wakho uhamba nawe, ungesabi, ngeke akushiye. Ungesabi, ngeke akuyeke. Ungabi nangebhe. Siyambonga uNkulunkulu wethu siqinisa endleleni yokukholwa. Siyambonga ngendlela emangalisa. Uyasiqinisa endleleni yokukholwa ukuthi singesabi. Uyena ohamba nathi futhi ahambe phambi kwethu. Izimo esihlangana nazo ziqala kuye, adile nazo yena. Ziqala kuye. Zonke izimo esihlangabezana nazo okwethu ukwenza uFirst Peter chapter 1 verse 7. Niphonse kuye inkathazo zenu zonke ngoba uyanikhathalela. Okwethu kuphonsa inkathazo nje. Khona abantu abangafundile ukuphonsa inkathazo. Khona abanye abantu abakhonza ukuzilwela. Uthi hayi thulani nibuku ukunilwela kwami. Uyasilwela uNkulunkulu wethu.
ulwa kuze kudabuke wena akakulwelayo uphatheke kabi kodwa bese uyasho inhliziyo kodwa bengamthumanga bengashongo lutho uyangilwela yena. Asiqapheleni ke bafowethu singalwi noNkulunkulu ngoba ngeke uyiwine into oyilwa naye. Ungalwi nenceko kaNkulunkulu. Hawu yazithi angibonge khona abazalwane abangiduduzeli. Ngiyabonga bafowethu kakhulu emva kokuba ngifakela ama-emojis ebengiwathunyelele nginikhombisa ukuthi kuliwa kanjani nami. Bangiduduza abazalwane. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga ngiswele imilomo yokubonga. Ungisizile-ke nokho ngithulile ngithobile angikaze ngenze lutho angishongo lutho futhi nakuye lo muntu ofakela ama-emoji. So siyambonga uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi ngibhale ulayini ababili abathi hawu yini sekwenze njani wangithumelela ama-emojis angaka ngase ngiyathula futhi. Yazi ukuthi ngathula ngoba kumnandi ukuthula ngesinye isikhathi. Uthi-ke qinani nimisibindi ningesabi uthi ngiyonilwela mina. Hayi uyena ozongilwela lempi. Mina angikwazi ukuyilwa futhi angifuni ukuyilwa ngoba kuyona eyami le group futhi awushayanga yimina umthetho. Abanye badideka bacabanga ukuthi mina engishaya umthetho. Cha kumina engushayile uyena ushayile. Ngenza lokho akakushilo ukuthi kubuhlungu mase ngikwenza akuzwakali kahle. Qinani bafowethu nimesibindi ningesabi ningashayi oluvalo ngabo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba phambi kwakho. Ngizosabani ngempela ngoba uyena ohamba phambi kwami akayi kungishiya akayi kungiyeka. uJehova nguye ohamba phambi kwakho uyawuhamba nawe. Yabona ufika ahambe phambi kwakho abuye ahambe nawe. Akayi kukuyeka kushiye ungesabi ungabi nangebhe. Besiphendula kumbuzo othi sizolidla kanjani ifa lomhlaba. Masibuka uMathewu chapter 6 verse 25. Uthi ningakhathazeki intshumayelo yenkosi uJesu leyo entabeni still. Ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani. Nangomzimba wenu ukuthi niyawembathani. Ukuphila kokukhulu kunokudla nomzimba kunesambatho na. Uthi singakhathazeki ukuthi siyodlani singakhathazeki ukuthi siyophuzani siyombathani. Uthi akungasikhathazi lokho. Ukuphila kukhulu kunokudla nomzimba omkhulu kunesambatho. So ngenxa ukuthi umzimba omkhulu nesambatho uzosinika esokwembatha. Ngenxa ukuthi ukuphila kukhulu kunokudla uzosinika okuzosiphilisa. Yayizwa lonto uzosinika okuzosiphilisa asinike esizokwembatha okwethu masingakhathazeki. Mobuka izwi kwabaseFilipi chapter 4 verse 11. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela. uPaul ubhala la angisho ukuthi ngisho ukuthi akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani. Ufundile wena ukwaneliswa. Siyeze ephasikeni. Abanye baya kwezinye inkonzo, abanye beza la entabeni. Funda ukwaneliswa. Ungahambi ukukhonona. Asikho isono uNkulunkulu azizonda njengokukhonona. Uyakuzonda ukukhonona. Wabaqeda abantwana bakwaIsrayeli ehlane ngoba babekhonona. Uzofika izinto zingeyona intando yakho lapho yokhonza khona iphasika lakho. Uzofika izinto zingeyona intando yakho lapha entabeni. Funda ukuthula. Funda ukuthatha konke ukuphonse kuJesu. Ungacomplain, ungakhononi. Ngoba umvuzo wokukhonona awumuhle. Asifunde ukuba phansi.
asifunde ukufunda kuye uthi uthobile ngenhliziyo. Sifundiswe izinto zonke. Uthi umpostoli Paul, ngifundisiwe izinto zonke. Ngifundisiwe ukuba phansi, ngifundisiwe ukuba phezulu. Asifundiswe izinto zonke, asizifunde, uzitraine, uzithibe. Afu mina. Ngasho ukuthi mina ngikudli lokhu. Sekuzothathwa apho kuzophekelwa wena wedwa kubantu abaningi kangaka. Wena ukudli lokhu. Phakeme, eyiqhenya. uNkulunkulu uyamelana nabazidlayo, kodwa abathobekileyo baphumuza. Asimphinde uPhilip 4:11. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokweswela, ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani. Engawanelisiweni wena. Verse 12. Ngiyakwazi ukuba phansi, ngiyakwazi ukubusa, kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe. Ukusutha nokulamba, nokubusa nokuswela. Verse 13. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. uNkulunkulu akasiqinise. Ngoba isiqinise soba namandla okwenza konke. Mayisiqinise sizokwenza njengoba yena ethanda. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. uPaul ukufundile ukweswela. Ufundile ukwaneliswa noma ngabe uhlezi kanjani. Funda ukwaneliswa, ungafuna ama-favors, ungafuna izinto ezokwenza ube ngcono wena kunabanye. Ngoba mhlawumbe ezulwini awungcono. And izinto ezikwenza ube ngcono kunabanye izona ezokwenza uhlulelwe kakhulu. Angazi noma uyakwazi lokho. Zizokwenza uhlulelwe kakhulu izinto ezikwenza ube ngcono kunabanye. Ngithi ukhulumile kuJakobe, ningabi ngabafundisi abaningi ngoba nizongena ekwahlulelweni okukhulu. So noma yini ekwenza ube ngcono uzohlulelwa kakhulu kuyona. Ngakho kubogada nje ukuthi uma ufika endaweni uphakame, ufuna ama-favors, khumbula ukuthi nibaningi, khumbula ukuthi niyafana. Ngoba ngokuzifunela ama-favors ubeka impilo yakhe engcupheni. Ngiyathandaza mina uNkulunkulu akusize. Hayi, uma liqhubeka nginamandla okwenza konke ngayo ongiqinisayo. Asibe namandla bafowethu okwenza konke ngaye osiqinisayo. Sikufunda ukuba phansi, sikufunda ukuswela, sifusaneliswe noma ngabe sihlezi kanjani. Noma ngabe uhlezi kanjani, yaneliswa. Ngoba konke lokhu lithi izwi lenkosi kuyintando kaNkulunkulu uKristu Jesu ngani. Ake angibambe la ngivalelise. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Kusasa kayikho inkonzo emini. Sothola inkonzo ka4 ntambama. Ngesikhathi ophuma ngaso bese ngiyanithumelela. Kusho ukuthi asinayo ke inkonzo emini ngoba sinenkonzo yePhasika elizoqala. Siqala kusasa ngo4 siqhubekeke njalo. Kusho ukuthi ngokugcinwa inkosi mhlambe sothintana Monday noma ngoLwesibili. Angisekho sho kahle. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe nokuthi usiboleke indlebe nje ulalela izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise. Bese uyalenza, uNkulunkulu akubusise. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga ngenkonzo, siyakubonga kakhulu. Udumo lonke lungolwakho lokufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Nihambe kahleke. uNkulunkulu anigcine, anibiyele endleleni. Nisahambe emaphasikeni enu ahlukeneyo. uNkulunkulu abe nani ezinkonzweni zonke niyakuzona. Niphinde nibuye niphephile akade nemizi yenu. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande usiyavalelisa.